abantu basezululeni abasethele. So ke lokhu silapho ukuthi hayi njoba samiswa izimo, uma izimo seyivuma sizoqala lapha esamakhona. Sizothatha ke Olundi amawodi nje amabili uWard 7 noWard 19. Kodwa ke igodi esizokwakha kuzo izindlu zangasese, sizofaka izindlu zangasese esigodini saseMaqolweni, naso ufaka khona izindlu zangasese eziku-57. Bese kuthi eManyoni sizofaka izindlu zangasese eziwu-202. Bese kuthi eSindaba okwasindaba kwasindaba sofaka izindlu zangasese eziwu-85. Bese kuthi eFefe sofaka izindlu eziwu-151. Bese kuthi eMphibini sofaka izindlu eziwu-15. Bese kuthi eMhlwehlwe sofaka izindlu zangasese eziwu-82. Bese kuthi eMfankomo sizofaka izindlu zangasese eziwu-107. Bese kuthi eQhubeni khona sofaka izindlu ezili-10. Bese kuthi eManqawe sofaka izindlu eziwu-60. Sinezindlu ke ezili-10 eziseceleni nje zangasese ezizobhekelela la esifika khona kulowo mzi kunomuntu noma abantu abakhubazekile, esizobakhela indlu yakhe lokhubazekile eqondene naye. Kuzoya ukuthi sifike endaweni saxosha abantu abangakanani abakhubazekile. So ufike siyakhe indlu yangasese yala ekhaya, kodwa yena ke bese sibuye simakhele yakhe eqondene naye. Sizokwethula ke lezi zindlu zangasese nduna inkosi Mhlonishwa uMeya eziwu-779. Ngifisa ukwethula la usonkontrakt ozosenzela lo msebenzi. Ngicela sukumeke uThandamandla Zomala. Nabake abafowethu abazosenzela lo msebenzi esizowethula namhlanje. Bese kuthi ke iconsultant okuyiyona ebhekelela lo msebenzi ukuthi uhamba ngendlela odesignwe ngayo yini. Ngizokwethula ke uBTMN okuyena ozobhekelela ukuthi wonke lo msebenzi uhamba ngendlela ohleleke ngakhona yini. Bafowethu ngizonethula ke kunanku umphakathi engicela ukuba nisebenzisane kahle nawo. UKwaZulu ke la. UKwaZulu la. UKwaZulu la ningamfaki nje uNatali. UKwaZulu. KwaZulu ke umuntu wesilisa mayingena ekhaya wethula isigqoko. Uyakhuleka noma ngaba wazi ukuthi kwabani. Uthi nje baba sebeyokutshela ngaphakathi ukuthi kwabani la ekhaya. Uthi awuthi ufika nje ukuphoseke endlini. Uyama lapha egcekeni lapha ngasesango. Uze kuphuma ingane kwemukela. Futhi awuthi ufika nje ukuthi sanibona. Ulinda bona bakulingelele.
Siyabonga-ke bafowethu. Kunamathutshanyana nje-ke azovela kumsebenzi ngoba kubalulekile ukuthi masilethe intuthuko kube khona namathutshanyana omsebenzi azovela. Kuzoqashwa abantu abawu-15 abazothola amathuba ukuthi baxoshe ikati eziko. Ngosuku bazohola u200 kulo msebenzi. Kuzoba khona abantu abazogada la khona izinto zokusebenza lokuthiwa esithi material. Ukuthi kuzoba ngamaphoyisa noma ama-security. Wona-ke i-security ihola imadlanyana ethe ukuba ngcono ewu-220 ngosuku. Kuzoba-ke nomuntu bahlonishwa umeya esikubiza ngokuthi i-community liaison officer okuyi-CLO. Yona izohola imali engango-228. Ngiyocela ukuthi mase kufika leli thuba lokuba kuqashwe sibonisane kahle. Indawo ke ayifani. Kwezinye indawo nhlangothi bathi akuphoswa amaphepha phansi. Kwezinye indawo nduna inkosi bathi akubukwe ngamehlo kubhekwe imizi le okubi ngempela ngoba asifani. Nakuba phela abantu uma bebona into bathi bayafana. Noshipitsa nje maye ke wabona ithuba lomsebenzi uthi akayidli ipizza yena. Akazi ngisho iphunga layo. So ke siyocela ukuthi sibambisane. Kodwa futhi abanye bayebebheke ukuthi abantu abathola umsebenzi bantu abasha sibheka thina abantu ababamba iqhaza emphakathini. Uma kungumhlangano ungayi ungaqashwa yini. Uthi makuthiwa kuyaxoyizwa uhamba phambili ungaqashwa yini. Sifuna laba ukuthi uma kunemhlangano yomphakathi babe khona, uma kunemngcwabo bayomba. Uma nje kunezinto ezenziwa emphakathini baphuma abantu abasha babamba iqhaza. Sifuna ke kuqashwe labo bantu. Kodwa ke nizobonisana ukuthi yini ezokwenzeka ukuze lo msebenzi uhambe ngokuthula nangokubambisana. Unxumana. Sizothula ke lo msebenzi Mhlonishwa umeya. Bengishilo ukuthi leyo ukuthi nibhotobele ayingiphathi kahle. Kube ngithe ukuba right ngabe nami right. Ngizeke la uzothula ke labezitha laba bafethathe bela ngizobashiya bayasala la bazoqala inhlelo zokuthi iqale kusetshenzwe. Maya ngabonanga abantu abasha lapha beke. Manje ngiyayikhale labantu abasha ukuthi anibocikelela hayi namhlanje sengikhulumela ingomso. Ungalinge ufike
ufike ngaba kusemcimbini, ngaba kusemhlanganweni noma nje ukuphi, ungalinge ufike uze uhambe ungabonakalanga ukuthi ukhona. Uyabona nje lento yokungayitshekisi kwenu, ngiyahamba manje angibonanga ukuthi ngiyaye ngithi Sotobe mawubona ukuthi hayi ngathi indlela yokubonakala yikho, uvela usuke nje lapho ufike phambi kukameya ulungise nje ithini lakhe likadrink ubeke kahle esiyohlala phansi, awumtshela ukuthi ubani njengokungathiwa akakubonanga. Manje kuyabheda leyo. Kona ngifuna ukusho ayi akushokeli nje. Kabothi awubhekela ogogo lapha abawu10 ngizobapha ukudla abawu10. Ogogo abawu10. Oqala nami ngizohamba ngeyingubo ugogo. Nangethi ugogo nomgogo. Ngiyazi ke ukuthi kunogogo abayibiza ngogogo ngoba ingane yakhe yazali na12. Kodwa yena ngasi ugogo. Ogogo abawu10